Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uthele izithelo izinto umkhankaso uphunywa ngamaphoyisa ngomgqibelo endaweni yase-Eastern Cape ukulwisana nokuthungatha izibhamu ezingekho emthethweni endaweni yaseGqebe. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi elanibona khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamwelekela igama lami usibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Ngiyacela usilandele ku Instagram @zwide_media. Amaphoyisa alunywe indlebe ngabantu abathile ngomgqibelo ngesithuba zabothu ntambama ukuthi kunabalisa abathile abahamba ngohlobo lemonto iquantum abahlome ngezibhamu ezingekho emthethweni. Abe sebahlala izithonto amaphoyisa labantu bebehamba ngequantum ebebephuma eDora Street eNew Brighton. Bathe mabebona imonto yamaphoyisa babe sebekhuphula ijubane ngemonto abebehamba ngayo. Amaphoyisa ke abe asebalandela bokha esithendeni nalapho afike abamisa khona kuMati Road. Bathole abasola abangu-6 ababalelwe eminyakeni engu-31 kuya kwengu-62 behlome bephelele ngezibhamu. Kutholakala izibhamu ezimbili kanye nezihlamvu kanye nama-gloves kanye nama-balaclava. Babe sebebanjwa ke babe sebekhalelwa kanjalo ngamasongo kasigonyela. Abantu bashayela ihlombe isenzo samaphoyisa ukusebenza ngokuzikhandla ukulwisana nemgulukudu kanye nezibhamu ezingekho emthethweni emphakathini. Bafethu ke ngizofisa ukwazi ukuphala kwenu khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka-YouTube sengiphuma kanje. Ongibambeke evidweni elandelayo.